Siphinde sinibingelele kwikhaya TV 2 wena oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela ukuba ucofe ibutton usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. Namhlanje ke iMK Part Women's League ibibambe umcimbi wayo ngaphansi kwePass4 Phungula Zone. Lo mcimbi ubukwa eHholo. Njengoba ke ubona ke ezithombeni zakho ideko le evelayo njoba uyibona nje buka yinhle kanjani okusho khona ukuthi omama bayayazi into enhle. Okwakho nje ukuthi uhlale nje unethezeke ubuke lama video alandelayo. Igama lamakhosikazi libongwe, igama lamakhosikazi malibongwe Sizocela usihlalo wala 183 uMr Khoza asimukele ngoba sisewadini yakhe. Amandla viva Pass4 Phungula Women's League viva Amandla Tata mfezi tata yemna siman swelekati yemna siman Amandla no comrade commanders and commissars Commander Monique no partner come front bafowethu siyamanekela ka183 siyacela ukuthi sikhona around niphephile sicela umcimbi wenu singawujoyini thina sihleli ngaphandle kaniphephile but uzohenda over kunobhala ongiphethe nobhala Mandla sibonge bomama uqale nje ngithi ephumile isimanga sibonge nje lapho ukuthi i-leadership bayithole indawo e83 ngoba 83 vele ikhaya lomkhonto uhlalo wami ayanda mina ngombhala wakhe mina kubhema wakambhela Amandla awethu socela umnika uhlalo wethu ePass4 Phungula Zone uchairperson nomama obathe uhlalo. Gwaza wathinta abafazi wathinta imbokodo nazo bomama siyanamukela ohlelo lwethu namhlanje siyaxolisa ukuthi sikalele isikhathi lesisibekile sesithe ukudlula kungenxa nje yezimo esinye sahlangabezana nazo ezicishe zenza lo mcimbi wangaba yimpumelelo kodwa ke ngoba mangabe sikhuleka uNkulunkulu uyasizwa ngaso sonke isikhathi sigcine sikwazile ukuthi siphinde sihlangane. Sizocela nje ukuthi nizizwe nisekhaya nijabule kanye nathi usuku olukhulu. Lolu suku ke kuwusuku lomama. Akulona nje usuku lomama kuphela kuthina eziPass4 Phungula Zone kepha kuwusuku ubaba uPass4 Phungula alala ngalo emhlabeni. So kuwusuku nje olukhulu kakhulu ngaphezulu ukuthi kuwusuku lomama sibuye sikhumbule nokuhamba kukababa uPass4. Ngizocela nje mhlambe umzuzu owodwa siphakame
sibe ne-moment of silence ukukhumbula ubaba uPastor. Mama bala. Sine top 6 la, siphinde sibe nama-additional members. Kodwa nje umlazi ungonkana umelelekile. From Ward 78 up until Ward 101. So, yilokho nje esithatha sikuhlanganyele namhlanje ukubeka nje i-clarity kubantu ukuthi isikhona-ke i-Women's League. Esicelayo ukuthi-ke emawadini enu khethani phela ama-structures. Exothi mangabe seniwakhethile izone izobe siyafika kuzolonjwa lawo ma-structures lawa azobe sekhethile. Sifuna khethwe yini angithi niyazana emawadini ukuthi hayi ubani uyagijima ubani ulazy ubani unjani so niyazi ukuthi manifake bani la uzokwazi ukuthi ayibambe leyo department enifake kuyona. So siyacela nje ukuthi okusukela namhlanje uyaphambili ake sikhethe ama-structures emawadini sikwazi ukuthi sifise ama-structures emawadini. I-event elandelayo ye-Women's Day of which izobe ngo-2025 ngifisa ukuthi singasebenzisi leli hall kepha sisebenzise i-stadium ngendlela esuke sibaningi ngayo ngenxa ye-membership ezobe yenziwe yimina, ngenxa yabantu abazobe berekruthwe yimina abawomama, ngenxa yamawadi enu enizowamisa nina niwomama. Ngoba kufanele nikhumbule into eyodwa, umlazi unamazone awu-2 unoDorothy Nyembe noFelix Dlamini. But kuthe makungena i-MK yawahlanganisa namazone wethu ayenza kwaba izone eyodwa iPassport Formula Zone. Lokho ngiyacabanga ukuthi kuzosilekelela sonke ukuthi egcineni mangabe kuthiwa kuyakhethwa ama-structures noma kukhethwa ubuholi mhlambe be-region noma be-province sikwazi nathi ukuthi siwumlazi siyikhethele. Siwomama basemlazi bakwethu sinemqondo, siyakwazi ukucabanga, siyakwazi ukwenza izinto zenzeke. Sohlulwa yini ukukhetha umama phakathi kwethu oyohamba yosimela kwi-region noma ozohamba yosimela kwi-province? Kukhona okungasihlula lapho. Pho yindaba sifuna ukukhethelwa ngaso sonke isikhathi. Because uzothola ukuthi kuyimanje kunabantu abakhethwa njengale ndlela ebeyisho ngayo ukuthi abantu bayatolula kuthiwe sibani wena ngoba sesikufonelile wena usukhonvina waleyo ward sizosifunela u-coordinate nikuvumelelane into enjengaleyo nibe nikwazi ukuyikhethela abantu ngokwenu. Angizwanga nanqaba awu siyabonga mangabe nanqaba nonke kodwa-ke ngiyacela nje ukuthi okusukela manje emawadini asivuleni i-Women's League sibeke ama-structures e-Women's League emawadini ekugcineni unyaka ozayo kusukela manje kuthiwa next year i-Women's Day ya next year singayibambeli kuleli hall yize sibancane sibangaka kodwa ngonyaka ozayo ngiyathemba ukuthi siphindeke kaningi kunalokho esingona manje. Amandla. Siyabonga kakhulu uhlalo wethu ngokusicacisela ukuthi kahle na sizokwenzani ezabantu besifazane kwi-Passport Formula Zone nanokuthola iy'ngcaciso ngokuthi nanje emva kwami iyona leadership ekhona leyezone wonke amawadi amelelekile ngokwezone. Sesiyokusibeka idlala kitchen ziyanqaba ithunya ngale microphone. Bazalwane ngizocela ukuqala ngingenise ubakwethu uMsholozi noma ngathiwa akekho la endlini kodwa masikhona sabanani ngiyabonga. Indumandumane yadume ezizweni eyasukuma yamayodwa yalandelwa yizwe lonke kodetazela nabaqekile kwasukuma amazayona athi-ke yangena ingonema yezulu avumela amanazaretha athunyazwe ezulu malehlele kuwe zivumile inyanga nezangoma zathi nguJacob zokuyolela ilizwe lonke kwaphakama imikhonto kwela mathonga athi sukuma Msholozi ubuke yonke imikhonto bese wakho umkhonto ube munye oyolela isizwe sonke. Libambane kuthi umthwalo uyingunguluthi thabo lenkomendane yehlula wena ufana noDaniel webasebebhelini owayesemphambili ngonyama amabhubesi
ethutha umuntu kimi uzongamzongi nephezane ngoba uJehova umisile ukuzibonakalisa kuwe nasezizweni zonke. Athi wena umkhona nomhlathozi imbebe umpothoza indaba semgodleni sebeyosala nemvuke yomkohlakalo asuke umsholozi alelizwe lonke. Wena uyindodana kaNkulunkulu. Wena uyindodana kaNkulunkulu, wena ungoqhamuka emfihlakalweni. Uyindodana kaNkulunkulu namhlanje ingakho le ndawo sizocela ukuthi uNkulunkulu akuvikele kuzona zonke indlela zakho. Sizocela umoya ongcwele ukuthi uhambe phambili endleleni zakho zonke ebesehlola ukuphepha kwendlela zakho zonke. Sizothi usathana kanasabelo phezu kwempilo yakho. Namhlanje sizothi ubuye owasemaphakadeni moya ongcwele ozosenzela umusa. Sizothi sibika nalo usuku lomama namhlanje phakathi kwale ndawo. Sizothi Nkosi lekelela Nkosi amen ababhekene nazo bekhulisa abantwana ngabodwa. Sizothi Nkosi ngenelela emakhaya abo beneyinkinga ezahlukahlukene. Sizothi asikho isikhalo esibekelwe abantwana bakho Nkosi sekuphumelela ngegama lakho Nkosi namandla sobonga ukuthi usabagcinile Nkosi. Sizothi bafihleke Nkosi abantwana bakho bona qayisa Nkosi izidakamizwa Nkosi phezu kwempilo zabantwana babo. Yibani bonjalo ngokunothaqola balekelela Nkosi abaphambili Nkosi bavulele iminyango kuzo zonke indawo Nkosi la bazonqoza khona. Sizothi uNkulunkulu ethona amandla ngenelela Nkosi phezu kwezimo zabantwana bakho moya ongcwele. Sizothi hamba phambili njalo Nkosi hlola Nkosi uphepha kwendlela zethu moya ongcwele ngegama lakho Nkosi namandla. Sizothi sicela umusa wakho Nkosi wehlele Nkosi phezu kwabantwana bakho moya ongcwele. Sizothi isandla sasathane sinesabelo phezu kwempilo zethu. Sizothi nguye owasemaphakadeni uNkulunkulu ethona amandla. Sizothi nguye Nkosi owayekhona Nkosi ekuqaleni sakhona namhlanje. Sizothi ngenelela moya ongcwele phezu kwezimo zabantwana bakho moya ongcwele. Sizothi bengazi Nkosi abanye bazosuka kule ndawo Nkosi bayohlala emakhaya. Sizothi Nkosi dala icebo Nkosi kulawo makhaya Nkosi sikumnyameni khanyisa moya ongcwele ngoba wena Nkosi usengowasemaphakadeni. Sizothi hamba phambili uNkulunkulu ethona amandla ungenelela Nkosi amen zabantwana bakho kuze kube ngunaphakade Nkosi. Amen. abangene emegasethi abangenanga ngoyu. Omama laba bahle ngizocela ukuthi omama bayipresente ukuze abamawadi bababone. Soqala ngayo sihlala. Qina mbokodo qina. Qina mbokodo qina. Hlangana phasi kwaphungula hlangana. Hlangana phasi kwaphungula hlangana. Usipho sethu lo wakwaShabangu Ward 85 usihlalo Women's League Passport organization. Amandla. Amandla. Awethu. Igama lami ngusindisiwe Mncombe from Ward 81 and nami ngufundraiser
Wathinta abafazi. Wathinta imbokodo. Igama lami nguBhuku kwaKaMbambo 78. Thatha mbokodo thatha. Thatha mbokodo thatha. Wathinta abafazi. Wathinta imbokodo. Ukhuluma noJoyce Mkhungo u-179 yabona. Amanda. Sambeka Mabaso lo 182. Wathinta abafazi. Wathinta imbokodo. Ngokuthunywa kwizone ngiwusekela nobhala kanti mina nguNokuthula wakaMkhize 186. Amanda. Amanda. Unaphumelelo japha lo wase 186 udala additional member. Samkondo kwasa. Samkondo kwasa. Usabatha amazubane lo qhamuka e-184 ngaphansi kwethunga. Amanda. Usibandele wakaMthuli lo oqhamuka e-188. Ayibongwe igama lamakhosikazi, ayibongwe. Umonelelo lo wakaMncube e-181. Amanda. Unomsazungu lo e-182. Amanda. Amanda. Viva Mbokodo, viva. Viva Mbokodo, viva. uMamfene Msomi lo khulumayo 121. Jikijela mkhonto jikijela. Jikijela mkhonto jikijela. Uhleli wesole ngithunywe 111 ngiyabonga. Viva mkhonto wesizwe, viva. Viva mkhonto wesizwe, viva. Babongile lo wakaMzobe e-185. Kwaza mkhonto kwaza. Kwaza mkhonto kwaza. Ntombi wakaSiwela ukhonvina we-Women's League e-180. Viva mkhonto, viva. Viva mkhonto, viva. Wathinta amakhosikazi, uJabulile. Wathinta amakhosikazi, uJabulile. Thobekile Hadebe oqhamuke 183 we-additional member. Alibongwe. Lo khulumayo uMzile Nene in bracket gaps from 188. Sibonge omama be-Castro Phumlazana. Sicela ukuqalisela abanye omama abekho bayasebenza. Asiphelele. Asiphelelanga. Ngena lenze. Ngene noki. Oh noma besidobula.